Sanibonani bakwethu King Noba Lopho Seville boca umuntu ogqoka kahle. Aphinda acule kahle. Bakwethu ngize kunina ngiphathekile kahle la. Angikho right. Yini ngangiphethe kahle. Ensukwini nje ezimbalwa ezedlule. Introduce igama lami elisha. Ngabatshela abantu ukuthi nguGiyabe Bosha igama lami elisha elinye. Njoba nani nibonile leza sithombe ukuthi engangisipostile ukuthi uSingabhezi ubhizi lapha uyazikhulula mina ngiyagiya manje ke kwavela lelo gama ukuthi nguGiyabe Bosha. Into engiphatha kabi ukuthi lelo gama nelibiza na public. Ngicela bakwethu singalibizi public liphelele khona nje einkundleni zokuxhumana ngoba sengithi la ngihamba khona ngizwe umuntu ethi Bosha omunye athi Giyabe Bosha manje vele ngiphathwa amahloni ngoba phela mina ngiyinceka abantu bangazi ukuthi ngiyinceka manje mase ngizobizwa ngoBosha abanye bathi ngiyibhoshas yabo cabanga nje akungiphathi kahle ukubizwa ngebhoshas bakwethu la singalibizi lelo gama public silibize khona ke ku Facebook bese number 2 okunye engizokucela ilaba bhemu laba abakhomenta abathi please follow me kuma comment abantu bakwethu ngicela unitshela ukuthi ngiyabhlocka ke manje lo ma comment ngani ngoba nicishe nifane nabobaba ubaba ubanibana base laba abakhomentayo okanye obaba laba imali esheshayo yabo ngivele ngifanisa ama comment nawe nawaphi yabo labo ubaba bathi benza imali esheshayo benza in bakwethu abakhomentayo ku Facebook manje nani manikhomenta niwenza ukuthi uFacebook ube ngenye indlela umuntu kuzothi kusakhulunywa ngenye into ngicela ungifollowishe la inkosi izokubusisa bakwethu ngeke inkosi ibusise umuntu ngenxa ukuthi ukufollowile wena yenza into le umuntu ezokwenza ukuthi azifollowele yena or wena ucommente ke kwipost uthi ngicela ningifollowe kuphela hayi ukuthi wonke umuntu ngiyacela ukuthi unfollow kuleyo post bakwethu ngizobhlocka one by one obani SA kamagama abanabo SA imvamisa yabo okugcina ke bakwethu njengoba nazi ukuthi ngisayinise artist ekuthiwa Skuvaxa ngicani ukuhambe nengibuza lona futhi uSkuvaxa usaseThekwini akakavuma ukuthi azohlala la eNubaland akakafuni ukuzala eNubaland but mase ivumile seninganibuza yena but impendulo ithi useThekwini lapha ekhona uSkuvaxa cela ningangibuzi na ngaye angisirona ibhoshasi angisiyani Giyabe Bosha in public ngiyabonga kakhulu.